ufike kuSimangele kubo mfethu uyaphenika. Etshela ubaba ukuthi hayibo baba kushubile, usakhile yabo amchazela ukuthi kwenzakaleni. Wathi yena nje futhi usefuna ukukhuluma iqiniso manje usekhathele. Hayi iqiniso lani leli? Cela ukuyidlala yonke isini khona uzolithola le qiniso ukuthi limayelana nani. Baba, leli sikhuluma konakele baba. Yini kwenze njani? Sayiphuma isimangele. Ungichazela ukuthi yini kwenze njani? Baba usakhile uzongibulala ufuna ukwazi iqiniso mayelana nengane. Hawu, lalela Simangele. Uzomanje siqhamuka necebo phela ezosisebenza. Ayi baba ngisasidinga amacebo akho manje ngikhathele baba manje. Ngifuna iqiniso lodwa futhi umama nosakhile kufanele bayazi le ndaba namhlanje. Lalela wena Sipho. Ulungile impela phela mfana masecaso esicasweni. Ngoba phela uzobohlobo kuyobola wena kanye neqiniso. Baba uyintsha baba uyintsha kume. Shut up man, usuke man. Shut up man. Ebakuhlonga. Awunaqiniswa likhipha. Ngakutshela kahle ngathi le impilo yethuna le. Baba namhlanje nosakhile Lela ngizobatshela. ngakutshela kahle uma ngabe ukhipha le. Ukisa uyisa mfundo bazana.